njengamanje sekuqala le yabona lento eyenziwe njengamanje kuqala lento kaKhuzani noMthandeni yabona nje lento eyenziwayo manje qala lento encane mfowami ngibulaye angimazi noma ungani kuqala lento kaKhuzani noma bengavota kangakanani abantu abathi bavotela uMenzi ayifethu ngabeka imali ngeke awine lapho uMenzi khohla mfowethu ngeke awine kungeyona i-ladies house mina ngiyisukeli mfowethu akusiyo mfowethu akuyona mfowethu ayakuyona mfowethu akuyona mfowethu ngiyaphika lapho cha akuyona mfowethu kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela uMenzi ngeke adabule lapho ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela mfowethu ngeke adabule khohla hayi kodwa mfowethu into right ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la bungayikhetheli ukuthi ufuna ukungena noma cha ubungena ngokuthanda kwabantu sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu ayakudle ngisho ukudla asazi manje yini yabona lapha nama ngiyazi into engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebiphuma kimi hey kodwa manje sengiyoze ngicine ngiyisola nami nje kanjani manje ngisola kanjani abantu bevotela mina uMenzi lapha kwenkumo yakhe uthi i-ladies house uyayazi ukuthi uma ivota uma yenza into iyaposta aphi ama screenshot la khona okuvotela khona uLimit uyasibona isithombe esisenda uMenzi kubantu uma ethi apha ama screenshot therefore thina sisebenza noLimit kunendlela esenza ngayo ukuthi uLimit ewine noma abanikazi bale competition ibona abathatha uLimit bembeka number 1 kungamdeserve wa number 1 yebo so iyasilimaza uma siza lapho if abantu fethu uma kuzoqhubeka beqhathanisa uMenzi noLimit noma bekhuluma indlela bakhuluma ngayo yize kuMenzi bekudinga ukuthi uMenzi ebe nomuntu oseduze kwakhe before ewuthatha ulife wakhe ngoba lento yokuba yiartist iyakudinga ukuthi before ukhulume kube khona umuntu okwazi ukuqondisa enkulumweni ezoyikhuluma kubantu yes butwami ilokho nami umntwana ndaba ezitha bese sengizama ukumkhatha kukhona ukuthi angakhulumi ngama emotions lapha nangentukuthelo abe nayo ngoba mhlawumbe kukhona abantu abasuke berecorda la lonto yothi isihamba mhlawumbe igcina isithanisha isithunzi sakhe nani yakugcina mhlawumbe isimvalela mfowethu manje bafo angifuna ukutshela manga mina ingoba nakho uMenzi siyakhuluma naye makukhona imicimbi evela ngiphinde ngimuphe nemicimbi khona eqhamukayo efikela kumina ngoba ke kufika umuntu ethi ngifuna ama saw 5 yabo lonto le bese ngithi hayi nangu nobani yabo ngiyamfaka na uyazi but ngithese ngizinkulumo yakhe ngathi iartist alikhulumi kanje uyabo ngoba izinto guys not a matter of abantu abamfuni nomunye umuntu but into masiyonakele wena zama indlela ukuthi uzoyilungisa kanjani yabo maseqala manje uMenzi seveza igama elithi uLimit uyadlala okhosini yena kadlala uyayibona lonto le is sending another picture to the people uLimit une interview okhosini akana interview uyayibona lonto le ladies house makuthi uLimit yamvotela why pho ingapost ladies ifana nabanikazi bomcimbi manje ukuthi mhlawumbe uLimit umbimbi nabanikazi bemicimbi cha thina Mgibe futhi bayazi abantu asinayigwile emva kwethu asinayigwile nje uma uLimit ekhuluma uma ngakunikeza number yami uthathe yakhe kuphela asinazi igwili mfethu abantu siyafisa mabefuna uLimit ukuqhubeka bembona ama competition siyacela behave where is coming to umuntu okusuka beqhathwe naye noma abantu asuke beqhathwe naye iyasilimaza kakhulu ngoba mina ngiyazi ukuthi angimthole phone njengamanje ngithola abafana banaye kunomsebenzi ekhaya kubo so usengaphakathi ke ekhaya ecekile bengifisa mfowethu uMenzi abesemcimbini kaKhuzani mfowethu uze phela bethe oyincanca labantu ukuthi mfethu abamvotele yakwethu ikhona mhlawumbe imizamo ngiyazi usebenzisana kakhulu noLimit ikhona imizamo ongayizama ndaba ezithu mhlawumbe
egcine ukhuzane ekwazile ukuthi umenzi naye amcele ukuthi abe khona eyoyimaketha kubantu umhlakalo ukhuzane. Noma umgibenge ngeke ngiqinisekise kodwa ukhuzana akusiye umuntu mhlawumbe esingathi unenkinga uma umfonela for ukukhuluma indawo yomsebenzi yabo mhlawumbe ngazama ukukhuluma naye noma ngeke ngithembise lutho yabo engakanani kodwa lokhu ngizwe isikhala sakho khala ngaso anginawo amandla amaningi ukuthi ngithi cha mfowethu sokhuluma nokhuzane emfaka umenze emcimbini yabo but let us give it a try sibone ukuthi sihluleka kuphi ayikho into ehlula amadoda ma ukuthi enza into siyakwazi lokho siyikhanda ukuthi ukhuzane akaze nje ayingene indaba zabafazi umthandeni kodwa wayingena encoma umsolwa edakwa baningi abaculi abangene amasimba bavuna umsolo baningi abaculi abangicikile bevuna umsolo angazi ukuthi umthandeni yini kanti lena yenza ukuthi yonke into eyenzakalayo yena ufuna ukufakaza kuyona ukuthi yini umthandeni angakwazi ukuthula athule du ahambe yobona umama kaMpompu angazi ukuthi yini inkinga yakhe lonto nje ayingiphathanga kahle ukuthi umthandeni kulamasimba la alengane ebilulaza isithunzi sabantu besifazane umthandeni ufakazile ngayo wena siphuphuka umsunu kwanyoko ongazi ukuthi ungenapi umthandeni wena avumezitha umthandeni ucommentile ngendaba kaThamara angijawasi ke wena angijawasi ngiyakutshela ke mina uyangizwa ke uzongenzani ngoba sekutshela iqiniso uzongenzani ha ngiyakutshena ke uzongenzani sekuze ngakuthuka futhi uzongenza ngangenze lutho fumntana azongisanela lana live wami lo ake nike ukubhala igama likaMsoko ka live wami ngiqala ngqa ukuba sesayidini kanye ne-ladies house ngiqala ngqa ngiyaqala nje ukuvumelana ne-ladies house kulokhu iqala ngqa ladies house phambili nge-ladies house phambili asahambe ladies house man shit ngingangenzi isilima enkandla iquantum enkandla iquantum asahambe limit awu suka iquantum le mother of all lenkandla limit asahambe man shit sihamba ne-ladies house ke kulokhu kahle nina ladies house angaze nje mina ngaxabana nani angaze nje mina ngaxabana nani ileli dusha le Pakistan elasikhathayo kahle nje angaze mina ngaxabana nani uyabona ange mina ngixabane nani ngenxa kamanikela ngenkomo emaPakistaneni idusha leli elanikela ngenkomo lapha ePakistaneni bese lizosixabanisa ngithi mina enkandla iquantum akuvotelwe ulimit umenzi akathathi idusha lakhe leli umadliwa yiPakistan akatshele lona limvotela umenzi angazosidakela umenzi la wena menza ngisakuthandi ngithanda ingoma yakho kuphela wayengenalutho ngithanda nje ingoma yakho wena uyisishiphi nje awuna timing awuhlakaniphile psychologically weak and poor ubuhlaka nabukho kuwe menzi uyapepereza la isidingo singekho khona la kumele uthule khona uyakhuluma ngoba awunayo itiming uyisibhayibhayi nje uyisibhayizane uyabona asahambe ladies house man shit nangu limit wenu nangu umfana wenu nayi ingane yenu nayi indodana yenu nayi indoda yenu ulimit umfokanala kade ngomabizela la akayovotela uThamara wakhe Cha mfowethu ngiyayizwa into eshiwo abantu nakuba elokhoxa mina ngingakaze ngiliveze into engeke ngingakaze ngiyenze ngicabanga ukuthi iyodwa eyokukhankasa noma ngiposte ngalo yamcimbi yabo so akaze ngiposte ngawo
So ngibone ku wrong ukuthi kuze kudlula amaviki amabili ngingaze ngikhulume ngomcimbi ekubeni abantu sebengithathe bangibeka kule position engikuyona. So sengawukuthi nami angibacabangeli futhi angibaboni futhi angibabonga ngalento abayenzayo, yabo. So la esebengibeke khona abantu, lokho ngiyakujabulela, ngiyakubonga kakhulu. Noma kukhona lezo vunguvungu ezikhona, phela vele hlezi ikhona ivunguvungu uma kuyi competition, ngoba ilona lo ufuna kuwine lo asuke emvotelile mayisuke engasawinanga. Nokuthi ke lento ye-matter of all vele isaqhubeka, kusangenzeka mhlawumbe nami ngiyithole sengiyi number 2, yabo. So kusekuningi okusangenzeka, yabo. So akapheli. Ngicabanga ukuthi bafethu asikiyeke ukuthi mhlawumbe sibe nokugxeka okuthile noma sibe nokwethukana competition ngakapheli, ngoba abanye abantu abalandela abanye abafowethu bayavota nabo. So mhlawumbe nabo kuzokwenzeka ukuthi mhlawumbe kushaya leli viki elizayo, mhlawumbe sebekuleli ukuzana bakuyona, sebekule position engikuyona, mhlawumbe mina sengehlile, yabona. So ngicela ukuthi bafowethu nabavotela mina, abavotayo, ngicela ukuthi kungabikho la abazohamba beyokhuluma kabuhlungu kulaba abavotela abanye abafowethu esinabo kwi-competition, yabo. Ngicela ukuthi uma nivota bafowethu nivote ngokuthula, ningafaki inkulumo yamanye amaqhawe ekuvoteni kwenu. Votani nina ngepeace ukuze kuzothi noma kwenzeka, ngisho ukuthi sizowina, ukuze kuzothi noma kwenzeka sinqobe ngokuthula. Inkulumo noma zizoba khona but zingabi ningi kakhulu, yabo. Ngicela ukuthi nje abavotayo bengabi nomsindo, nalabo futhi abavotela amanye amaqhawe akhona lapha kwi-competition nabo bengabi nomsindo mhlawumbe kulaba abavotela mina, yabona. So ngiyacela abafowethu ukuthi bafana, mantombazane, bobhuti, wonke umuntu okhona, manivota votani ngokuthula bafowethu. Ningeyisa abantu, ningethuka abantu abaseceleni abavotela amanye amaqhawe, yabo. Lokho uma uzovotela mina bese uthuka omunye umuntu ovotela elinye iqhawe, okusho ukuthi uchaza ukuthi lo muntu uzokubuka kanjani, uzongibuka kanjani mina, ongithi uzothi kushuthi imina ophehla lolu dweshu lo, yabona. So ngicela ukuthi nivote ngokuthula, nenze lento enifuna ukuthi yenzeke nina. Uma ukuthi nifuna ukuwina, nenze lento eniyenzayo, nivote, but ningalokhuzani, ningabathuka abantu, nani ningale bamanye amaqhawe akhona. Ngiyacela bafethu ukuthi uma nivota ningasethuki, yabo, noma ningabethuki laba abavotela mhlawumbe thina, ngoba nabo mhlawumbe ngoba bevota befuna ukuthi mhlawumbe bewine noma mhlawumbe kuzobajabulisa lokho, yabona. So ngicabanga ukuthi i-competition umuntu uvotela umuntu asuke efune ewine ngaleso sikhathi, yabo. So nami uma kukhona ozowina, uma sekufike isikhathi somcimbi, angeke futhi ngize ngixabane naye, ngeke futhi kuze kuthiwa mhlawumbe angisekho happy ukuthi mhlawumbe angisawinanga. Isikhathi sami sobe singakafiki, yabo. Isikhathi sami sobe singakafiki futhi ngempela ngiyosilinda uma ukuthi kumele ngisilinde. Uma ngingawinanga noma ngiwinile futhi ngiyokujabulela lokho. Uma ngingawinanga futhi kuyobe kukhomba khona isikhathi sami singakafiki. Lo muntu oyobe winile ngiyombongisa naye, mhlazane winile, uma ukuthi ukhona oyobe winile lamaqhawe akhona sinawo lapha, yabona. Ngifisa ukuveza futhi lokho ukuthi kulezi zinto zikamaskandi angitholakali futhi ngeke ngize ngitholakale. Angifuni futhi ukuyibona nginomuntu eksekuthiwa angisezwani naye. Bonke abafowethu abakhona endimeni nabakhona lapha kwi-competition, anginawo nencane inkinga nabo, siyakhuluma, siyaxhumana nabo, yebo. Siyaxhumana nabo abaculi, ku-right, akukhula futhi akekho umculi engixabene naye endimeni. Sengabe yiphutha uma ukuthi mhlawumbe khona ucabanga kanjalo, no, akekho umculi engixabene naye. Siyakhuluma singabaculi, akukho la mhlawumbe engaze ngithi mhlawumbe sasazwana, especially mina angixabene namuntu. Uma ngihlangana nomculo othile ngiyambingelela, sawubona, yebo, ngiyaphila, sharp, yabona. So yilokho bafowethu, akekho umuntu engixabene naye nengizoxabana naye, but engicela ukuthi
ngikuvezeke namhlanje ukuthi well abantu abaqhubeke bevote nalabo abamanye amaqhawe futhi nabo baqhubeke bevote benze sure ukuthi amaqhawe abo nabo athola inamba eziphezulu ukuze ezokwazi ukuthi efikelele kwi-position lephezulu uyabona asingabi sodwa singabandawonye uyabona asingabi sodwa singabandawonye abafowethu laba lapha kwi-competition abafowethu labo angeke ngikwazi ukuthi ngixabane nabo uyabona ngisho ngathiwa mhlambe bona mhlambe banesifiso sokuthi mhlambe bexabane nami ngiyokwenza sure ukuthi ngiyamfonela umuntu uyabona sikhulume ngimtshela bafa angeke sixabaniswe abantu uyabona abafowethu asinaxabani sodwa akube igame lento ayibe umdlalo lento ukuthi usibani bani number 1 bafowethu asivote ngamandla ukuthi sizokwazi ukuthi simhlule simehlise lapha ku number 1 yabona uma esehlile ku number 1 naye okay so naye lo mfana lo okay naye lo uma esehlile naye angalwi akabuye naye enza umdlalo lento ukuthi ngifuna ukubuyela kule position ebengikuyona so bafethu asingali indawo asike isidingo sokulwa lento yokulwa especially kumaskandi ngicabanga ukuthi iphelelwe isikhathi futhi angibona ukuthi iyoke isebenzele thina ezibandla especially ibandla lisafikayo yabona so bafethu ngiyacela singalwi asiqhubeke sibe abandawonye sizama ukuthi okay yeah so isimemezelo ke enginaso okay well ke iyokuzana indaba ye-mother of all ngicabanga ukuthi sengiyikhulumile bengaqhubeka abantu bevote njengoba abantu bekhuluma ngiyabona nakuma-comment sengikhuluma kakhulu bafethu lento ka-live angiyijwayela ngijwayela ukungena kuyona so nizongixolela uma sengikhuluma sikhuluma nami sengikhuluma into ongeyiyo yabona ulive ngicabanga ngigcina ukwenza uma ngisuke ngade ngikhiphe i-album mhlampe kawu-3 mhlampe kawu-2 yabo angiphinde ngingene indaba yo-live yabo so uthi ungakhali phela lo mfokwane la hayi lutho hayi ukukhala lutho ungazo la lenkanini yeah isimemezelo ke isimemezelo bafethu enginaso isimemezelo enginaso esokuthi kusukela manje uma kudlula le competition e-mother of all engikuyona vele sengikuyona already uma kudlula le competition engikuyona ngiyocela ukuthi nanoma yimuphi umhleli mhlambe noma wama awards noma mhlambe uma competition athi ngiyacela ukuthi mina angicount out akusikhona ukuyithwala noma ukuba phezulu but ukubalekela ukukhuluma nokwesaba ukukhuluma angikwazi kangehlula ngakuchaza lokho naphambilini so ngiyacela abafowethu ukuthi emva kwale competition e-mother of all indaba ama-competition ngiyayibonga ngiyak-announce lokho kunoma yimuphi umuntu ojwayele ukuhlela ama-competition ngiyacela ukuthi eminyakeni ezayo kusuka la kuya le ngiyacela ukuthi indaba yama-competition ngiyayibonga bafethu ngiyayibonga isiyohlangana nje emcimbini uma ngizoperforma ngizoperforma sihlangana lapho singabalandeli siyajabulisana kuba nje but i-competition ngicela ukuthi ngithi phuma kuyona okwe-mother of all asiqhubeke bafethu sivote ngihoxanga angizohoxa but ngiyahoxa ngizokugqamisa lokhu ngiyahoxa endabeni yemncintiswane ngiyahoxa kuyona akaze vele ngaze ngayikhonza naphambilini ngoba iyakhulumisa so njengomuntu oyenqina ukukhuluma bafethu ngicabanga lo live mhlawumbe ngiyaqala ngiyagcina ukuba live kulo nyaka ngiyacela abafethu ukuthi uma nibona i-competition ningalifaki sengisho nje laba abahlezi benesifiso sokungivotela ngicela bafethu uma kukhona i-competition ekhona igama lika-limit ngicela nili-count out lapho abahleli bama-competition uma bekhona ngicela mina bezama ukuthi
bengikhawunte out. Akukhona ukuyithwala noma futhi akukhona ukuthi mhlawumbe sengixabene nobani ingoba ngiyabaleka ngahlala sengibalekela ukukhulu naso ngiyacela bafethu ukuthi ama-competition ngithi ukubeka amakhokho phansi noma ngingaze ngingene kakhulu indaba yayi-competition. So bafethu ngiyacela ukuthi indaba yama-competition kusukela namhlanje nokuthi uma ukuthi khona oyirekhodayo ukuthi khona oyirekhodayo ilokhuzana lo live lo ngicela ukuthi mhlawumbe bewushare ukuthi ama-competition bafethu ngiyacela ukuthi ngingafakwa kuwona emva kwale competition e-Mother of All yona ngikuyona vele angeke ngisaphuma. So okudlula yona i-competition nama-awards noma ngabe yini ephathelene ne-competition ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona kusukela namhlanje. Ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona. Ngiyabonga. Yebo. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe nami bafethu. Ngicabanga ukuthi sengifike la kumele ngiphethe khona ngifuna ukukhuluma kakhulu ngaze ngibe nesidingo. Yabona. So bafethu ngiyabonga kakhulu ukuthi sihlangane ngicabanga ukuthi kulo nyaka bengigcina ukuba live. Bengigcina ukuba live bafethu. Angijwayele ukuba live. Into ka live angijwayele. Nokuzenzela ama-video le-TikTok kube lokho. Yeah. Yebo. So bafethu ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile noba ekhona noma umhlelo omcimbi noma umhlelo wema-competition bafethu mina sengibukela ukulokhuzana ukuhoxa nje kwezama-competition noma i-competition yani yonke i-competition engakufikela ekhanda mina ngiyacela bafethu ukuhoxa kuyona. Yabo. Ngoba ngicabanga abantu bake babona ukuthi mina even lezi zinto lezi zakwa inlento zokulanda ama-platinum namalokhuzana akaze ngize ngihluphe ngaleyo nto ngoba ngikholela ekuthenini mina engazela ukuzoculela abantu kuphela. Yabo. Noma bengeke ngithandeke phela bonke abantu ngoba phela hlezi kuzoba khona abantu abangezukuyithanda into oyenzayo futhi nabo bekho wrong indlela abezwa ngayo. Yabo. So bafethu ngiyabonga kakhulu bafethu. Niqhubeke nokuvota niqhubeke nokuvota. Cha bafethu ngiyaxolisa kakhulu kulaba abathi bengamele ngilokhuzane kuma-competition. No, angiphumanga kwe-Mother of All ngikhona but kwamanye alandelayo ngiyacela ukuthi ngithi ukuthi ubona. Yabo. So ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngicabanga sengifike ekugcineni.